Kunensizwa lapha ku-Facebook uSimomoza uyibiza ngoSimomoza ubhekeni weyinsizwa. Ngike ngizwe ngayo le nsizwa le kodwa ke abazi bathi ayicula noMgqomeni ayigida ngoma. Mina angazi lutho, hlale ngimbona nje ngayo indawo zama-post nokukhuluma lokho ahlale kubeka, angazi lutho. Mhlambe nakwavela kwi-DVD maybe perform noMgqomeni kodwa angazi lutho, anginamlando. Kodwa bayamazi abangakubo. Lapho nawo bekhuluma endabeni yodaba likaMgqomeni le monto le obekunomuntu befuna ukuyilungisa ayibona iphela egcekeni isikhulile uzidliwa umuhlwa. Kushuthi nabe beka indaba yakhe ukuthi yazi kolunye uhlangothi kungenzeka nje ukuthi simpempeza mahhala. Kungenzeka ukuthi umngani wami ibhova lalivele lifise ukuzihambela nezinto zalo, thina sibhizi siyaphapha. Why ngisho kanjalo? It's because mungathi uyabheka akukho nokukodwa okuthinta yena kunyakazayo, nophumelelayo wakhululeka ngokushiya ushuni wakhe nje kuphela, ngoba waze washo kwenye iclip ukuthi bakhona abawazenza yena, nangempela akhona. Siyawabona amaqhemlili ashaya ushuni wakhe. Akuxoliswe imimoya nje imoto ithathwe iyiswe e-scrapyard. Abasebenza kahle bezamele osimiselo umsebenzi, besebenze bewuqhube umculo, besebenza makuqondene, bazoyishaya ihit. Besebenza nampo othandazana bayishayela ihit besebenza. Akekho umculo ongadlulanga kumlungu. Inkinga kuba ukuzikhopha. Okhuzani baphezulu nje babethothobala esangweni bengama-security, nami ngadlula ku-security. Abaculi abaningi bayasebenza, bashaya ama-hit. Akusizi ukuququbala emgedeni ucashe ngoba uthi wena uzalwa iqhawe. Ulokhu bangusizi. uMgqomeni wayiqeda indima yakhe emhlabeni. Nathi obaba bashayelana abasishayelanga lutho, siyazabalaza. Same applies to ezinganeni zendidana. Aziyeke ukucasha ngama-dreads, ziphume ukusetshenzwa. Yazi kumnandi kanjani ukusebenza ube udumile. Kuleyo fame uba nesithunzi, uyahlonishwa. Lokho bese bekunika more confidence uqhubeke ushaya ingoma. Anobuza kithi okubuhlungu lezi ngane zamaqhawe ziyazala, seziwobaba nazo zithanda nje isikunzi enjalo. Cabanga usuwubaba, utetemela ubaba wakho. Cabanga nje esipanini sekuthiwa uzalwa ibhova noma indidana, uphathiswa kweqanda, ungathola nesikhundla. Siyakonyuluka banukele momo kaWilile. Iyo le monto le okwaba nezinkulumo amavikini adlula ukuthi khona ofisa ukuyilungisa eyibona ukuthi isihleli lapha ilimele ayisanakiwe, ethi engayivusa. Bese beyikhulumela-ke abantu kwi-comment section njengoba yisho nje thwele indidane lithi sawubona wekukhuluma. Tshatha lapha nayo yabeka ukuthi usiyakulawula-ke lo mama wakho. Uma usunyamela kangaka ku-Facebook Momozi Yesizwe, hayi leli gama leli liyagijima. Nogobuzile i-Tourist Khumalo. Uthi kushiswa iqiniso lokhu namuhla. Nonjo yabeka lapho. Hey madoda, bayakhalaza onjo. So bekuyiyona-ke ipost le ibenziwe uye uSimomoza ekhuluma ngayo le monto kaMgqomeni, ebabonisa indlela ababonisa ngayo. Asazi ukucabanga kwakho-ke embukeli wale video ukuthi wena ucabanga kanjani. Kodwa-ke ekugcineni kosuku uma kube khona okwenzakalayo, abantu vele behambe boshintsha iy'mpilo zabo, bengabheki kakhulu izinto mhlawumbe engeke sakwazi ukuthi basephambili. Vele impilo uyiphila leso sikhathi leso. Siyabonga, sizohlangana kwivideo elandelayo. Abantu beqhubeke njalo babuka amavideo, abalayikhayo siyajabula kakhulu, abakhomentayo sibonga kakhulu. I-channel iyanyakaza, iyamuva iyaphambili. Nisale kahle, sobona ivideo elandelayo. Sesikhuluma ngolunye udaba enginethemba ukuthi nizothokoza. Ngiyabonga.